ofundisayo uVabhakshini Maharaj. Nasi sibalo sethu kuthiwa asisiphinde sisibhale lesibalo ngendlela yani ye-multiplication. Uyabona nje babesibhalile bathe plus bafuna senze njani multiplication. Ukumultiplya kushani kusho ukuthi times kuphinda phinda. Baphinde babhala la ngezansi ukuthi uma usutholile indlela yokuzibhala ngendlela yani ye-multiplication lesi sibalo sakho ubhale ngendlela ezintathu ezahlukene kodwa sibe sisho into eyodwa. Asibala ukuthi bangako 5 bethu njengoba sengikudwebelele la ngezansi 1 2 3 4 5 6 7. Bawu 7 no 5 bethu abasiphebo nala ngezansi. Ngifana nokuthi ungathini o 7 abahlanu. Noma uthanda ungathi o 7 o 5 ncese abawu 7. Yabona ukuthi basiphe o 5 abawu 7. Buthanda ungathini ka u 7 basiphe o 5. Kubelula kanjalo. Ukuhleke njengoba sesiyazi ke manje ukuthi sino 5 abawu 7. Basibuza umbuzo ukuthi okay bhala ngendlela ke phela ekhombisani ukumultiplya ngani ngendlela ezintathu ezahlukene. Asizameke. Na indlela yokuqala ngathi 7 times 5. Phinda uthi 7 uyazi ichashaza lethu kuyibalo limele u times 5 buthanda ngathi 5 times 7. Buthanda phinda umise ngechashaza into eyodwa nje. Buthanda ngathi uyazi ukuthi ukusekela ke kuyibalo kusho ukuthi times ngakho ubuthanda ngathini ungathi sekelo 7 wakho no5 wakho bende usekelo 7 u5 wakho no7 wakho ngoba into eyodwa. Nazi indlela ezintathu ususibhalile ngayo isibalo. Utheni 5 times 7 wathini 5 uncase uthe 7 times 5 wathi 5 times 7 wasekela wathi 7 wasekela wathi 5 into eyodwa leyo. Siyazi ukuthi impendulo yala konje u35 ngoba ungabala phela uthi 5 10 15 20 25 30 35. Siyazi ukuthini u5 uma uphinda phinda ka7 usipha u35 u7 uphinda phinda ka5 usipha u35 into eyodwa leyo. Abantu bokuyisibalo silula kanjani bakubuze nje ukuthi nje lokho abakuphekona lapha ngenhla o5 wakho abawu7 awubhale ngendlela yani yokumultiply ngendlela yani yokutimes. Sengiyeqisa ke nje la ngezansi ukuthi impendulo yakho ngabe usuyithola kanjani. Kufanele ukuthi bahlukanise o7 bakho benza kangaki ka5. Ingafana nokuthi uhlukanise futhi o5 bakho benza kanjani ka7 into eyodwa.